Abasolwa okukhona kubo nomsakazi we-SAFM uDokotela Nonkululeko Mantula, uThulani Mazibuko, uXolani Ntuli, uSiphamandla Chabalala noSifiso Mabhena baboshwa amaHawks esikhumulweni sezindiza i-OR Tambo ngezinsolo zokuqasha abantu embuthweni wezempi wase-Russia. The members of OR Tambo SAPS noticed suspicious people who were at a boarding gate, and they managed to contain them, which followed an interview. During that interview, it was amassed that these people were allegedly on their way to Russia. Babhekana necala lokwephula umthetho wokusiza izwe langaphandle kwezempi, i-Regulation of Foreign Military Assistance Act. Umsolwa wesine uboshwe ngomgqibelo. Kusolwa ukuthi laba khathi beboshwa bebeyothatha indiza ebheke eRussia. Laba abazange bayilandela imigudu efanele yokulwa empini esezweni langaphandle. For one to be able to go fight a war that is not with their own country, there is certain processes that need to be followed, and those were not followed. Icala liqeqiswa mhla ka-8 December iviki lizayo ukuthi nenze isicelo sebheli. Siyabonga nonke nisengaphakathi. AmaHawks aphenya nelinye icala libhekene nendodakazi yowayengumengameli uDuduzile Zuma Sambudla elavulwa udadewabo uNkosazana Zuma Ncube kulandela ukuvela kwezinsolo ezithi kunentsha eyi-17 ebambeke eRussia neyathunyelwa khona kuthiwa iyoqeqeshelwa ukuba onogada be-MK Party. uZuma Sambudla usolwa ngokuba nesandla ekuthunyelweni kwalaba eRussia.